niyo mangala abanye benu bayokhala Ziyakhala ke manje. Ayikhale! Look at this. Wena mali owasaba ukuthatha igubhu uzophuza manje. You go nyophuza ngiphuze kakhulu. Utshwala ngebufuni. Wazi wena yini oyaziyo? Yini oyaziyo wena? Uphapha. Buphi manje utshwala ngomila bukho. Umuntu bakithi akagovuze isquash sakhe sefusion sejozi aphume kithi sibazi ukuthi utshwala bunamasondo. Ziyakhala and ziku loudspeaker. Ayikhale. La sifike siphuze ukuthi asingaphuze singaphuzile. Uthini lo muntu? Lo muntu lento ayikhuluma yangizwa. Uthi kwenza njani? Masiqede la sosha ubhiya bese relax. Saphuzela ukuthi sisayophuza. Hayi ukuthi sesiyaphuza siphuzela ukuthi sesizoqala ukuphuza. Funa ukuthi siphuze before siphuze. Iyona into athi ngizayetepele. Listen properly. Yabona utshwala ave ku-affecta inkonzo yasegameleni. Kushintsha ama hormones lawa esilisa kuwenze more abilawa esifazane. So umuntu wesilisa nje number 1 izokwenza ukuthi ube nomkhaba. That is why kuthiwe ngento ekuthiwa ubeer belly, because the sikhathi uphuza kakhulu ubeer sugcina suba nomkhaba because umzimba wakho suthathele hormone le chemical ethiwe nomuntu wesilisa yayishintsha leyo chemical yenza umuntu wesifazane. So uqala wena ke uba nomkhaba, uba nezibele, uba nama hips. Sisithula. Yabona ukuthi dakiwe. Hayi kahle siyaphuza thina. Ngibiya kutshwala ngapufunda kanzima kabi ngihlanza ngikhala. Umuntu ongitshela ukuthi ngiye kutshwala. Ngiyeka yena. Nakho. Ngona siyeke mkhulu. Sahlokwana. Uyakwanza. Ngithethe utshwala uva wena. Sonke thina siyaphuza. Sendana ama-post ukuthi izwaphi. Hayi thina siyaphuza. Ubaba umfundisi noma umfundisi kumele bazi ukuthi siyaphuza. Siyaphuza kodwa sonke sizofika. Ungazihluphi ngokwakha. Unali ikhaya ezulwini wena thenga utshwala.